Sanibonani, you guys, welcome back to Umkos Nophilile. Thank you so much for tuning into the channel. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nize. Thank you so much for your love and support, you guys. Ngiyakhohlwa ukulike ama video, ni share njalo, ni subscribe. Mangaba uka subscribe, please do press that subscribe button so kukhulisa i-channel into kanjalo. Ngiyabonga kakhulu, you guys. I'm sure you've realized that we've changed the channel name. I think ngokwesibili ngichange channel name. I think imphelela la, you guys. There is no other name that I can port. I think that one is perfect into ikanjalo so hlezi Umkos Nophilile. Thank you so much, you guys. Now kule video ngizothanda ukuthi sike sikhulumeni ngalo rapper Casper Nyovest, you guys. Simbonile eshada Casper Nyovest emva kokuthi ahlukane noma wengane yakhe uThobeka Majozi. Sambona eshada nentombazane bathe uBhulane into ikanjalo kazini. Kwakune story sokuthi Casper Nyovest uthi washiywa ubaby mama wakhe uThobeka Majozi because wayethanda besifazane. Ubeke washera ngaphambilini ukuthi ubemshiya nje ahamba efuna abanye abantu besifazane because ube ngumuntu nje uthi benalento le angayazi ukuthi nje uthanda abantu besifazane noma ngabe nje na endlini ufisa nje uzwa nje efuna ukuyofuna more into kanjalo washare wasithi hayi usephendukile yena usebhabhathiziwe useyakhonza. Sambona nje share a lot about Christian stuff into kanjalo, you guys. Sambona nangu eseshada noBhulane kwathiwa isithanda sakhe sakudala besakhula into kanje kwakuningi, you guys. Ngibona ke lana story bathi uye washare ke umrapper udumo lwengoma ethi siyathandana nethi phuma kimi Casper Nyovest ugonyulukile ngokwehlukana kwakhe nonina wengane yakhe uThobeka Majozi ongowaseThekwini, you guys. So kushuthi ugcine ephefumule ekugcineni, you guys, ukuthi bahlukaniswa yini yena noThobeka Majozi. Uthe nguyena uqobo obe eyimbangela ngoba ubengaziphethe kahle hamba ebhabhalala futhi esiyaqila eyisigcila yokwazi kwanzima ukupronounce eyisigqila socansi isigqila socansi, you guys. Wayeshilo ngaphambilini uCasper Nyovest ukuthi uthanda ucansi olushiya endlini elufuna ngaphandle ayofuna more and more. Uthi bengazi ukuthi yini demon noma yini leyo, you guys. Sayizwa leyo nto sathi we hawu ngempela baba khona abantu abayibuza ukuthi manje ke yena lo Bhulane lo yena akazokumshiya yini ayofuna abanye njengoba wayishiya uThobeka Majozi. Futhi kuyacaca ukuthi ngalesikhathi esaphila uThobeka Majozi kube khona yena lo Bhulane lo ngasesayidini. Kanti ke, you guys, hayi akusiye zethu. Umrapper uthe ushada nje bese kuyiminyaka emibili behlukene yena noThobeka ngenxa yalokhu kungaziphathi kahle okwaxaka unina wengane yakhe, you guys. Uthe yena wangishiya ngenxa yokungathembeki kwami ebudlelwaneni bethu besikhulisa ingane yethu ngokuhlanganyela okuyilokho esizama ukukwenza. Uthe empeleni uThobeka usindisiwe kuqala kunaye. Uncome kakhulu unina wengane yakhe wathi ngiyohlala ngimhlonipha kakhulu uThobeka ungomunye wabantu besifazane abayisimangaliso. Kunabantu ade becabanga ukuthi mhlawumbe la ngishilo, guys, ngisagula isifuba sami asikho right. Ngiyaxolisa kakhulu abantu bebecabanga ukuthi uCasper Nyovest washiya uThobeka Majozi for uBhulane. Akunjalo, you guys. Babevele behlukene before uCasper noThobeka. Kwathiwa uThobeka uye wamfulathela, uqale wabekezela wagcina esemfulathela emshiya. Kusho ukuthi bebesenza lento kuthiwa yi-co-parenting into ekanjalo, you guys. Kodwa bebengasekho bonke, ingakho esenoBhulane ke kumanje into ekanjalo. So kuthi umncome kakhulu kunina wengane yakhe wathi ngiyohlala ngimhlonipha kakhulu uThobeka ungomunye wabantu besifazana bayisimangaliso. Uchaze uThobeka njengomama phambili nofanele ukuba ngunina wendodana yakhe. So ebuzwa laphana kwi-LT podcast ngokumenze wathatha isinqumo sokushada nentokazi ebengumngane weminyaka eBhulane ebengumngane weminyaka uBhulane Mojaki. uCasper uthe ubesekhathele ukuhamba ebhabhabala isithi ebhabhabala noma ebhabhalala phela isiZulu lesi, you guys, but anyway bayongihlasela kabe isiZulu zobeza. Uthe uqale ngokuthi asindiswe futhi wazila ucansi izinyanga ezinhlanu. Ezinhlanu nje kuphela, brother. Uthi ngisindiswe izinyanga ezinhlanu selokhu ngasindiswa bengingakaze ngiye ocansini kusheke yena uCasper Nyovest laphana ku podcast yaka LTD. Uqhube wathi isinqumo asithathile bekungezokukhombisa ukuthi useyindoda. Uthi akayisayikhulumi futhi akasayingeni lento yokuhamba ebhabhabala namantombazane ahlukene. Uthi bengifuna ukuba yindoda ethembekile ngoba bese ngikhathele ukudlala bese kuyisikhathi sokuthi ngikhule futhi ngisindiswe. Uthe ubeqala empilweni yakhe ukufuna
ukushadelwa into ekanjalo. Uthe angishadelwe ngoba ngifuna ukuzitika ngocansi, bengifuna ukuba indoda eqotho ngizibophezelele kulokhu engithi ngiyikho, ngiyaziqhenya ngokuthi ngishadile futhi kunesikhathi esimnandi empilweni yami. Uthe indodana yakhe neminyaka emithathu Khotso iyona emenze wafuna ukuzalwa kabusha empilweni ukuze abe isibonelo esihle kuyo, ukuze nayo ibe indoda eqotho. So uCasper uthe engakasindisa ube isigqila socansi futhi elala nanoma yiphi intombazane ngaphandle komshado. Uthe uma sewisigqila socansi kunzima kakhulu ukuhlukana nokuphinga. History ke saka Casper Nyovest, you guys, sambona ke you guys esesindisiwe sefake nje nama-join thizeni, sakubona konke lokho you guys. Waseshare ukuthi ngempela ube isigqila socansi, samuzwa ekhuluma ngakho you guys. Asethembe ke usengcono njengoba esho ukuthi usesindisiwe manje, swabhabhathizwa, usengumuntu ekhonza uNkulunkulu, leswapho lelo demon lelo lokuthanda ucansi sebalixosha you guys. Asethembe selaxoshwa lelo demon elithanda ucansi lingaphinde libuye kuCasper Nyovest you guys, ezokwazi ukuba indoda eqotho njengoba seshadile kumanje yasho futhi unomntwana ongumfana afisa ukuthi abe isibonelo kuyena you guys, engazohamba njalo elala nale ntombazana nale okuyiyona into ade iyenza ngaphambilini. Big up to Casper Nyovest you guys, nokuthi nje abe nesibindi sokuthi arushare udaba olunjena emphakathini. Siyababongela yena inoPulane Mojake you guys, sebeshadile manje. Let's hope no happy family and yeah, all the best. Thank you so much you guys for watching this video. Ungakhohlwa ukuthi like usubscribe mangaba ka subscribe before izindaba eziningi umgosi esinawo you guys sokuthulela wona. Make sure you put that notification bell on ukwenza ukuthi sonke isikhathi mangabe siposta i-video and then uzoba notified. Ngiyabonga kakhulu guys, so uyasibonana futhi ku video elandelayo. Bye.